Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele usiyaviva TV1 channel yakho ikhethele yona wena ehlala ikuphathele njalo odokotela nongoti abahamba ke ngomthetho nangendlela abayifundiswe abantu abadala. Namhlanje ke sila endaweni yasolwandle laseThekwini nganza ukuthi asonifihlela inhloso ukuthi sinivezele ukuthi nanoma ngabe ulwandle lunemlingo yakhona namandla akhona nobuhle bakhona nobubi bakhona kodwa thina singayihlaziyela nje abantu basemhlabeni nabangaphiwanga amandla afana nawo odokotela sisho lokho namhlanje sizothola ingqikitho ukuthi le ndawo ibaluleke ngane nanokuthi ilekelele kuphi ekutheni abantu bekwazi ukusizakala. Angihambi ngedwa ke namhlanje ngihamba nodokotela abakhulu omkhulu ekuthiwa omkhulu bomkhulu ngoba bakhulula abantu abaningi ngamandla amakhehla omkhulu Ncwane. Umkhulu Ncwane ke lo phangi kwethu njengamanje bathi umkhulu Ncwane omncane olama omdala uzoke ethatha intambo wakhulume nathi sonke sizizwe sikaMthaniya nezizwe zonke ukuthi kungani sila. Khehla elikhulu sikubingelele sikwamukele kusiyaviva TV1. Oh siyabingelela nathi ku MC Pholoba kusiyaviva TV1 kunyaka omusha hleze kuyintokozo ke shidela imhlophe ukukhuluma nawe ngaso sonke isikhathi. Sibingelele ke nje kumagumba amanomhlaba kubo bonke abantu ke likaMthaniya sizobingelela ke na bonke abalandeli basiyaviva TV1. Siqhubeke njalo ke sizobingelela emakhasimendeni nabantu abaningi abasupportayo kancane kunyaka ophele. Sithembe futhi nabantu ukuthi njoba kuqala unyaka bangene kahle kunyaka omusha njoba besibona nje silapha olwandle ila esikwazi ukuthi sizoqala khona unyaka wethu sizohlambulula izinto sizoqhubeka nenjula buchopho baningi abaphilile la ekhaya baningi abasizakale la ekhaya sizoqhubeka lapho ukuthi abaphila abantu basizakale. Into engizoqala nje kuyona ngisho ulwandle luyindawo ejule kakhulu. Uma usuku solwandla uvele nje ufika ukuthi uzohlambulula izinto zokwenzani kunemigomo nembandela yakhona kodwa la ekhaya kancane into esike siyenze kuba yilena ke sike sisebenzise imali esuka imhlophe. Okokuqala nje ngizokusho imali emhlophe ufike ukhipha imali yokuqala emhlophe uma ufika olwandle ukwazi ukucela kwingilosi yakhona yasemanzini ukuzolisebenzisa ulwandle njengoba nibona ngiyiphosa phakathi ukuthi akube mhlophe kube kuhle kukhanye konke hayi kodwa okwami kuphela nakwabantu engibaphilisana nengibasizayo. Ngiqhubekeke ngiyiphose futhi emhlophe ngimemeza isidala sakithi sakubo komama okuyilona idlozi elikhulu phezulu kwesimo sempilo yami. Ngiqhubeke ngiyiphose enye ngimemeza isidala sakubo kobaba ekuyidlozi futhi nale ngihamba nalo bese ngiyicelela ke mina ngiphinde ngiyicelele nani bonke abantu abasizakala kancane ngimcele nomdali wezulu nomhlaba ukuthi angipha amandla ukuthi kuko konke engikwenzayo ngizame ngokusemandleni kwazi ukuthi ke nisizakale nijabule kuko konke engikwenzayo ngamakhambe engawaphiwa amakhehla nezalukazi. Kunjalo ke la sikhona olwandle njengoba sesishilo ngikhona ke olwandle nazi induku zakancane kusuka ku2024 sibheke ku2025 alukho ushintsho olukhulu kakhulu elukhona olushintshile kodwa la sikhona sithi sisekhona nazo siyagadla lapha kwinsipho yamathunzi ihamba nentelezi yimanga sigadla amalibi impela sithi siyagaranta namanje sisagaranta ukuthi intelezi yimanga iyowenzile umahluko omkhulu ezimpilweni zabantu isaqhubeka futhi ku2025 iyawenza umehluko ezimpilweni zabantu. Wena othi unenkinga awulala ebusuku wena othi kunezilwane ezigijima phezulu kwendlu wena othi izinto zakho zibheke phansi sithi siyaqala lapha kwintelezi yimanga sigaranta amalibe sithi hey sondela uzothatha nansi impumelelo nokuphila nduku zakancane ziyashisa ishisela abazaziyo. Siqhubeke lapha size nansi inkunzi lapho umavula kuvaliwe uhamba nensipho yakhona noma ke bethi sebeqedile ngawe kulonyaka esiphuma kuona ku2024 begarantile bebophile sithi nangu umavula kuvaliwe wakancane uyokwazi ukuthi ukuthatha uwenze lutho 2025 wakho ube ngcono. Ngiqhubeke njalo ngize kulapha kwinduku yenhlanhla. Induku yenhlanhla ke nayo seyikhona ukuthi siyayidinga phela inhlanhla siyadinga ukuthi amathonga asondele kwezwakala.
njengoba ngisho njalo nje ngithi izinto ziyoba mhlophe kule nduku yenhlanhla amakhombo la kancane induku engaphele ezinye zazo lezi engiyiphethe kwengizoyihlambulula ngizozipha amandla amasha ukuthi ikwazi ukuthi ziniphilise zinisize bese ngibe nanali ibhodlela lethu lodumo abaningi ke balazi imisebenzi yabo bayisebenzisa abasebenzayo abaseyikhundleni libenzela imlingo ema-ofisi into eyenzakalayo mawusulugcobile awu kuba uwena kuphela obonakalayo bonke abaye bengabe sabonakala izinto zihambe ngale ndlela ofisa ngayo ngithi induku zakancane ziyashisa ishisela abazaziyo suqalile unyaka bakwethu sondelani ngobuningi benu nikwazi ukuthi nizosizala kancane kodwa njengoba ngisho ukuthi bengizohlambula bese ngizonibekela nje izinto ezimbala ezinganingi kakhulu umuntu uma ukuthi uyafuna ukuthi agezeke abe nenhlanhla avule into zakhe kwazi ukuqhubeka phambili ngithi abasondela abantu sise amanani abiza kahle lokho kuba u3.5 ngiqhubeke ngizwe ukuthi umuntu nje uma efuna ukuthi into zakhe ziphakame zithi ukuphakama nje zibe ngconywana impela ngithi ngisekhona lapha ngik5000 rand akuzona lezi induku oyibona amakhombi la siqala khona lezi zinto engikhuluma ngazo izinto ezijulile imithi ngqo akuzona iwasho lezi engikhuluma ngazo mengiqala ku3.8 ngikhuluma ngenduku yancane ejulile ekuyiyona engizovula ngawo unyaka ngithi abasondela abantu sizovula unyaka sikwazi ukusebenza sikwazi ukuphila ngilandelise ngalo 5000 engikhuluma ngayo ngithi sizosebenza sizophilisa abantu bayazi abantu bala ekhaya baningi basizakele baphilisekile bajabule ngithi nawe kobungazi nawe ke osathathu sabamba usaye ukuthi kube ngizoqala kanjani unyaka amatoho akatholakali nani zikhona induku zokuthi ukwazi ukuthi uthola amatoho kancane wena othi naba abantu bengigadla bangixakile wena othi ngifuna ipromotion kancane sikhona wena othi ufuna ukubethela ikhaya izinto ixakile phakathi kwekhaya sithi kancane sikhona nokuningi ke ngeke sikhulume konke lana bese ngithi wena othi udila nje nezinto zenhlanhla nani ngimphethe nangu uNkuzimalanga okuyena ozala bonke laba if uma umfuno wakho uyafona kancane uyobusuyakwazi ukuthi usizakale ngayo ngithi abantu ke abasondele ngobuningi babo sizosebenza njengoba bekade sechazile uMC Pholobazi sizophilisa abantu #induku zakancane ziyashisa umkhulu omncane okhulumayo inamba yami is 0797108120 ngizoyiphinda futhi 0797108120 bafona abantu siyohleze sinesineke kubona bayazi abantu isineke nginaso ngizame ngokusemandleni ukuthi bakwazi ukuthi basizakale abantu abafuna ukuthi babhekelwe into zabo bangifonele bangitshele siyobe sesibabhekela into zabo siqala unyaka siye phambili ngegiya elihle sithi abaphile kube kuhle konke abantu ezweni sinithanda niphila sinithanda ukunibona niphumelela sithanda ukunibona nivusa imizi yobaba abantu abaneyinkinga ke nabanye ngicishe ngabashiya induku zamadoda zikhona sithi akube mhlophe kube kuhle ke konke imini uncwane